Yo, what's wavy? We out here. It's a Saturday walk. You call it dead, most of Mr. So. What you gonna do? Heroes walk. Heroes walk. Yeah, heroes are walking here. What you gonna do? We're taking a walk. Semashatini. Connecting with the nature. I'm out here with old boy, Skumba, Mr. Soro, the OG, and Musa. You tell. This is one of Heroes activities. Uyaheleza umo, ushaya umo, kwanyama kayipheli kusela mathambo ethembeni ngadele enkabeni yodumo duma mathumbu usuku nemini kukhala amaxoxo imbuyiso thilolu sohlangothini lodumbe phila ngentshontsho kulo mthombo kephu imfunda makhwela yale kwasondole simela esagudumbana magugu kokosa shono kwini kwacwebisa izibijuli lojomba ngecala babona intendele phindwe yisidwa abantu ndwasemfoni lenyoni kasibhekeni bathi ndwasemthonyeni lenyoni kasibhekeni impela bakhohliwe ukuthi ithi ngahambi ihlalele izidleke senkonjani bakhohliwe ukuthi efukamela ingazalelanga imbenge yomili yenzalo bakhohliwe esingakwesimazonzo akusiyinyoni inkazi yazi ubhabula udliwe emanzini uyasinda ingakho iphuma ngomo imfunda makhweli mehlo mandibhekile mhlaba ushintshile ayizenyezi iyenzi sisiyashesheka kusinesigubhu somoya nempilo yazisa indabuko nempilo esihlokweni solimi iyaluma ishiyikwela lomsini Can